Yebo Nkosi, ngiza kuwe, ngidalule kwami, mangizizwe kuwe Jesu. Usathane, usathane, uyaliwa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela bathandekayo nonke, ngiyanibingelela egameni elihle nomfeli uJesu Kristu waseNazaretha. Khulu ukuzithoba, ngimbonga uJesu oseyinkosi umsindisi empilweni yami. Khulu ukuzithoba, ngibingelela mfundisi Baba uJali egameni likaJesu ophilayo. Ukuzithoba ngibingelele Shumayeli Baba Khoza Sukulana Sibethi egameni likaJesu. Bekelele umama bonke uNkulunkulu asibuse ngawo bonke omama, bekelela egameni likaJesu. Bekelela abasha lelo sonto sikole ophakathi kwethu egameni likaJesu waseNazaretha. Onibingelayo uPetros Khanyile, osuka eNquthu. Petros Khanyile osuka eNquthu, uphakathi kwenu. Nami ngiyambonga uNkulunkulu ungenzele umusa ngibe phakathi kwenu. Ngiyathobeka kakhulu, ngibona uNkulunkulu ngithandile nami ngizohlangana nabazalwane nami esihlipheni sinkwa Jesu asinike lona usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, bathandwa, muhle kumina. Ngiyambonga endleleni la sesowethu bazalwane, sesowethu bazalwane, ngiyambonga nami sesowethu kanye nabazalwane. uNkulunkulu ngithandile bazalwane, ngihambe wangithanda uNkulunkulu waze ngafika la Mr. Noko ngiyabonga kakhulu mfundisi wami Khoza, uyangazi kakhulu, ngibuthe kuyena ngicela umkhuleko ukuthi ngisaye Joburg, ngisaye Joburg, ngisi sohlela izinto ukulazembula kumina njengoba kade umuntu umsebenza le khona ngisebenza la khona ukulazembulawo kumina ufanele ngizoyilungisa endleleni. Ngakho bathandekayo, ngiyambonga uJesu, ngiyambonga, ngiyambonga ukuthi uJesu iphilile, inamandla, uyangisiza nje endleleni, uyazembula uma singena emkhulekweni. Ngakho-ke ngamafuphi bathandekayo, ngizolungisa nje, ngizolungisa uhambo lwami noJesu, kodwa uJesu ngiyengithandile. Ngumzalwane veve, ngikholwa, ngiphendukile, ngisindisiwe, kodwa kunezinye izinto ube ngiyiweya, ngibheka mina ngihlehle emva, ngiyiweya, ngithola hayi khona endleleni uNkulunkulu azikho ngendlela uba sengangihola ngifike ekhaya ezulwini, ngingene emasango. No, ngabona uNkulunkulu uyangithanda kakhulu, azembula bengikholwa ngomzalwane, ngihamba phambi kwabazalwane, kodwa zikhona ziyembulwa manje uNkulunkulu engithandile ufela kwami ekhaya lezwi. Bathandwa uNkulunkulu, ngadlula ngangena entabeni njengoJabulelo. So uNkulunkulu uyazembula-ke, ngakho ngizolungisa zona nje konke konke konke, uyazembula, uyazembula, uyambula konke nje. Amabala uyakhomba suku nosuku, uyakhomba amabala kumina, akakhomba umuntu amabala kumina angenza ngingahlwithwa uma kufika ibandla, angenza ngisale ade ngihola, ngisho nefebe esichogweni nabathakathi nawo benze ubi. So ngiyabuka ukuthi Nkosi ungithandile, ngithandile. Fakaza umlokhu ngempela ngafuthi nje serious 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 ngiserious nje kuyampilo serious nje. Nkosi Jesu ubonele kumina. Ngiyilutho kangaka ngilutho nje umuntu nje umuntu nje ozala ekhaya. Nabantu bonke nje abafanayo. Ngakho kuyambonga uNkulunkulu uyazembula bazalwane. Bengingazi tu ngithi ngihamba kahle ngiphelele. Uma ngibheka ngiweya funda izwi. No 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 no. Ngingasala ibandla lihambe lekhulu ekhaya baba ezulwini ngisale mina. No 1 2 3 ngizolungisa lokho ngiyalungisa uyakhomba uyakhomba. Umsebenzi uJesu uyakhomba mina ngiyolungisa unginikile amandla ukuthi ngilungise. Noma kuyihlazo kanjani noma kanjani ngingena phakathi ngeke ngizilahle kuba ngihamba naye. Noma ngabe kunjani asikho ngithi sincane isono esikhulu cha nje impela impela ngiyongena uyolahla. Biza uboshwa kulungile kulungele. Yini ngifike ekhaya ngiyophumula. Baza yilokho nje ngithintwa ilokho nje awu ngeke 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 Nkosi ngeke ngeke. Angesabanga ukuzinikela, angesabanga ukwenza isono, angesabanga isono, angesabanga why ngesaba ukuzivuma isono why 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 ngesabi why nje ngesabi kufanele ngingene ngingene bese lokhu ngiyolungisa nje wakhomba ukuthi wadlula la wadlula la wadlula wala wahamba la wafika la yes awu la wahamba la yalungisa izwi lokuthi ofihle phambi kwezakhe anawuphumelela kodwa uvuma zishiye othola umusa kuJesu ilokho bazalwane siyalungisa siyalungisa onke nje ukhula luvelayo siyalungisa sibe mhle phambi kaNkulunkulu ukuthi uma efika singathandabuzi uma efika ingonyama ilanda ibandla sihambe sophumula ekhaya bazalwane hayi lokho akho kuningi okunakho ufakazi omphathi kwenu bazalwane sesowethu ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ongihlanze nani nami ngisesowethu namhlanje ngiyambonga uJesu ukuthi kuhle kuye kuhle kimi ngiyambonga ngilalele okwami ukuthi ngilalele yena angikhomba khona ngilalele angilalele yena straight nje omubi ngoba sihambile sihamba omubi ethi akulungile kodwa cishe ngalungile efuna sifihlele izulu besihambile sathi ethi kuhle lokhu kuhle lokhu kungekuhle kade akuhle kuJesu sihamba nje sikholwe shefu sishefu siyakholwa kumnandi sifakaza yebo sifakaza bengifakaza kodwa nje khona into amabala akhomba ukuthi kula akukuhle mina mina Jesu lo wakho akukuhle kimi la bekuhle kimi la 1 2 3 usakhomba za ngiyambonga uJesu usakhomba kimina amabala usakhomba eqhubeka Jesu Christ inkosi amen.